uSindi wakalopa 2909 uthi uma uphupha lamaphoyisa ekubopha asimkhuzeke naye. Sindi kuyabingelelwa, Sindi awukhulumi nerobot, Sindi uyacela awukhulumi nerobot. So uma uphupha lamaphoyisa, number 1, amaphoyisa wesintu angaba amathongo futhi amaphoyisa angaba yingilosi zikaNkulunkulu. Amaphoyisa angaba abantu abangalungile suke bekucindezela empilweni. Number 1, uma uphupha amaphoyisa ake sithi kungenzeka ukuba uPaul ubume ekubopha osuke lusho ukuthi amathongo akho asecasukile, asakhombisa ulaka lwawo phezu kwempilo yakho. 2, futhi uma uphupha amaphoyisa kungaba uPaul ubume ekubopha olungakhomba ukuthi uzobhelela ubunzima noma izinto zakho zizovaleka ngenxa yamathongo angeneme ngawe. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha amathongo sithi uPaul ubume ekubopha olungakhomba ukuthi kungenzeka amathongo akho noma idalo zakho sesiphenduliwe ukuthi zize kabi kuwe, zize ngolaka, zifale izinto zakho. 4, uma uphupha futhi amaphoyisa uPaul ubusinto isikhathi uma ekubopha ungabe likhombela ukugadla mhlawumbe ngento engamabutho, ngento ezilwane ezobe sibopha ubunhlanhla bakho ukuze ungaphumeleli futhi ungathuthuki, yabona. Number 5, kodwa futhi kwesinye isikhathi uma uphupha amaphoyisa omunye ungaba uPaul ubi uma embopha lo muntu lo ukhombe ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe akaseneme ngawe, usezokukhiphela intukuthelo noma ehlisele izithiyo ezinzima phezu kwempilo yakho, athumele ingilosi ezizokwenza ukuthi impilo yakho ithiyeke, yabona, noma abantu abezobe sebethiye impilo yakho, yabona. Yingakho ngokaMathewu 13:49 kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe, kuyakuphuma izingilosi zahlukanisa ababi nabalungileyo. So ke number 6 asesithi uphupha amaphoyisa uPaul uhluma ekubopha kodwa uphunyuke ngoba lokhu kusho ukuthi uzokwazi ukunqoba inkinga nezithiyo ngokusikhandla kwakho uphinde uphumelele, yabo. Number 7, ngiyenzeka futhi uphuphe amaphoyisa ekubopha kuba uPaul uhloduma ekubopha bese uyaphunyuka ngoba lokhu kusho ukuthi uzozehlula izigalo zabathakathi ebezihlose ukumisa impilo yakho noma bezihlose ukuthiya ubunhlanhla bakho, yabona. Siyabonga.